kodwa usubuya esikoleni. Kambe kanjani ngemethi le ngikwenzisela ubizwa? Hawu la malume ukuthi awulethe ufike late. Wasathi khipha amaphepha etasini wathumela ingane ijoke. Yabuyisa ikhalile insimbi, sabe sawazi ukwenza ama-corrections. Uthisha akabanga lithi. Uchocolate. Lento ishoyo nje angiyizwa. Ngoba phela uthisha udingani ukuze abhale ebhodini. Udinga uchocolate. Uyangizwa ukuthi ngithini? Malume ngiyakuzwa kodwa uchocolate. Yabona yazi ukuthini ngiyakubona ngathi awungizwa. Vele ungene uzosho. Kanjani malume? Chocolate. Hayi ngeke malume. Hayi ngeke. Chocolate. Hey. Yabo nje lentwana le umuntu uyakhokha ischool fees sibiza kabi. Mase umuntu azobuya azokutshela uthisha ube late. Kanti uchocolate.